Abazalwane yonke khona izindlela zabantu befuna uNkulunkulu. That's why iBhayibheli lithi khona indlela emehlweni omuntu ibukeka iyinhle kodwa isiphetho sayo ufa. Amen. That's why ivangeli kwelesikhathi bawufunda ngalo kuthiwa yileyo ndlela leyindlela kaNkulunkulu. iChristianity akusibo abantu befuna uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu ehla ezebantwini. uNkulunkulu esenjani? Ezebantwini. Njengoba usibona isiphambano sibe kanje, uNkulunkulu ehla phezulu ehlangana nani? Nabantu. Amen. Balibonga igama lenkosi. Angikho ke lapho asingeneni la. Don't take for granted izinto engikutshela zona because lezi zinto engikutshela zona zikwenza ukuthi uthi ukhonza uku-understand. Uthi ukhonza uku-serious ukuthi uyayazi into oyikhonzayo. Noma uyasonta nje. Amen. Asifuna incwadi eBhayibheli Abase-Efesu chapter 6 verse 10. Masinyane. Ngiyayithanda njalo ukuthi mangikhuluma ngibuye ngimnike ithuba. Yabona izinto engikhuluma ezinye ezicomplicated. Umunye angafuna ukubuza ukuthi hayi la mfundisi ngathi angivumelani nawe kodwa uthi nje isandla mawuthi mfundisi sifuna ukuzwa lokho. Sifuna ukuzwa lokho ngizwa la uthi kanti kuyisimandla ngifuna ukuphendula. Asifundeni ke basabani ngoba beyakho uthi hayi khona la ngidideka khona. Ngiyenzela nje uma khona uthi uyadideka. Usho ukuthi lonke niyezwa ngithi siyahambisana. Amen. Ngoba ziningi izinto bazalwane ezenzakalayo. La eBhayibhelini ziningi imfundiso ezikhona. Funda masinyane. Nje Abase-Efesu chapter 6, ngane? Yebo. Ngathi chapter 10 angithi. Akekho. Elokugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Ya, kube. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Ngokuba asibambene negazi nenyama, kodwa asibambene nemibuso, namandla nababusi bezwe balobu bumnyama. Mana. Nathi nje indaba engiyifuna ethi asibambene negazi nenyama. Kodwa sibambene funda ke sisi. Kodwa sibambene nemibuso. Sibambene nemibuso. Namandla. Mana sibambene nemibuso. Namandla abe bazalwa nani futhi? Nababusi bezwe balobu bumnyama. Nababusi bezwe balobu bumnyama. Kube? Nabawomoya bobubi emkhathini. Sibambene nawo umoya bobubi emkhathini. In other words, it tells us ukuthi bazalwane uma uyikholwa usebandleni khuluma ngebandla la khuluma ngebandla ukuthi usempini. But understand ukuthi impilo yakho akusiyo impilo yakho nabantu. Amen. Amen. Akusiyo impilo yakho nani? Asibambene negazi nani nenyama. Kodwa impilo yemibuso. Ngoba thina singabombuso kaNkulunkulu. So njengoba singabombuso kaNkulunkulu, sibambene nemibuso. But kahle akusiyo imibuso, umbuso esibambene nawo because there are only two kingdoms la emhlabeni. Awukho sithathu. But into ezokuthiwe sibambene nemibuso is because uSathane there are many ways azama ngazo ukumisa umbuso wakhe. Zonke lezi zinye izinto ezenziwayo inkolo yini eyenziwayo asisebenzele kwenye indawo zisebenzela umbuso kaSathane. Amasiko esiphila ngawo emakhaya abasifundisa wena esikhula ngawo asebenzela lo mbuso. So that's why kuthiwa sibambene nemibuso ngoba uSathane uza ngey'ndlela ey'ningi ukuthi uma ungayikhethanga le at least uzoyikhetha le, uma ungayikhethanga le at least uzoyikhetha le ngoba i-agenda yakhe iyodwa ukuthi akutshontshe. Is to steal you. Why he steals you? He steals you so that he will kill you. Amen. So that he will kill you. When usolobu uhleli unawo kulo mbuso kuwo kanti umbuso ozochithwa. Umbuso oza nayo yonke into eluhlupho neinkathazo la emhlabeni.
sibambene nemibuso nani futhi namandla and powers. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lezi zinto zombuso zinawo amandla. Zinawo ini? Amandla. But amandla ezinawo awakusebenzeli lutho oluzokusiza. Amandla ukuthi ekugcineni ukuthi afuna ukubulala and afuna ukudestroy. Amen. Sibambene nani futhi? nababusi bezwe balobu bumnyama. Awufunde ngesingisi. Verse 10. Now, my beloved ones, I have saved this most important truth for last. Be supernaturally infused with strength through your life union with the Lord Jesus. Stand victorious with the force of His explosive power flowing in and through you. Put on God's complete. Okay, mana ngitofikile la besikhuluma khona. Ufikile. Uthi asibambene negazi nenyanga. Akungakafiki. Oh, qhubeka. Put on God's complete set of armor provided for us, so that you'll be protected as you fight against evil strategies of the accuser. Yes, what? Qhubeka. Your hand-to-hand combat is not with human beings, but with the highest principalities and authorities operating in rebellion under the heavenly realm. Hallelujah. So bonke lo ngama strategies usathane anawo amintwazalwane ukuthi akuzuze akuthole. Amen. But usebenzela kuphi? Usebenzela embusweni wakhe. Amen bazalwane. And nombuso wakhe awusenzeli lutho oluhle. And nombuso wakhe ayikho into esiyojabula ngayo kusasa. Amen bazalwane. Ayikho into engasijabulisa ngazo zonke ezinye izinto esithi sithemba kuzo, sikholwa kuzo, zinamandla. Akufanele si-understand siqonde ukuthi azisiyi intando kaNkulunkulu azimiswanga ubani? uNkulunkulu. Asibambene negazi lenyama kodwa sibambene nemibuso, sibambene namandla, sibambene nama-principalities anibazalwane. Amen. Amen. Kusho ngamanye amagama njengebandla sisempini but sithenjiwe. Sisempini kodwa sijani? Sisempini futhi lempini esikuyo yimpi esiliwe already and yanqotshwa. Amen. Amen. Thulo wethu ukugcina ukunqoba esenzelwe khona nesibazalwane. Ukugcina ukunqoba esenzelwe khona. But sigcina kanjani lokunqoba esenzelwe khona na? Sigcina lokunqoba esenzelwe khona ngokuthi thina siyazi ukuthi owethu umbuso operate kanjani. Indlela esikhonza ngayo indlela umbuso kaNkulunkulu osebenza ngayo. Amen bazalwane. Indlela osebenza ngayo. So ukuze umbuso kaNkulunkulu umunqoba kaJesu asenzele kona kudominate kuvelele kube yikho kunamandla. Amen bazalwane. Wonke lemibuso kuzingadominate ingabi nawo amandla. Thina fanele si-understand ukuthi sisempini impi yethu siyilwa ngokuthi siyakhonza. Amen. Amen. But ukukhonza kwethu fanele ukukhonza uku-understand ukuthi asikwazi ukukhonza noma yini. Yingakho uNkulunkulu ningabi nabanye ngaphandle kwami. Ningasijani? Ningabi futhi ningabakhonzi, ningabakhotha. Why are these ngabakhotha me? Because thina we are from the higher rank. Amen bazalwane. Hallelujah. There is nothing else la emhlabeni edaliwe engaphezulu komuntu. So if wena ungaphezulu kwento bathi ubonakala lento ongaphezulu kwayo sewuyikhothamela ukuthi uyinikeza ipower phezulu kwakho wena sewuzohlala uphathi kwayo. Amen bazalwane. Sewuyiyona ekuzokugilaza ngoba udayise ne-authority, udayise negunya lakho nalo. Angazi mina ngizwe bazalwane. Udayise ngani? Negunya onalo. Omunye uzothi ayi naye uNkulunkulu naye ngoba awulesa abantu ba-accuse uNkulunkulu. Olesa abantu ba-accuse abani? Hayi naye uNkulunkulu kodwa naye wayenzelani ukuthi. Amen. There was time la ngisebenza khona eGoli efemini kwakuthiwa iWTI.
Angishumayele efemini, ngifundisa, mangishumayela kufiwa ngibona kodwa ayikho indawo yokuphephela manje, indawo yokuphephela uJesu kuphela. Ngimisa uJesu abantu ngithe bangashumayeza abantu betshela ukuthi uma uthatha uJesu impilo yakhe izohleleka, impilo yakhe izohamba kanje. Ngithi noma ngabe kufika isifo siyabhubhisa njengoba sikhona, sasikhona ngaleso sikhathi. Sibhubhisa abantu bephela phambi kwethu, ahamba umuntu aphele nembelile, aphele aqothuka aphele phambi kwethu. Kwathi kwakuyisikhathi ukuthi akushunyayelwe kakhulu. Amen. Hathi insizwe namhlanje sesikhathi bathi hayi kodwa nayo uNkulunkulu lento wayibeka endaweni embi. Yazi abantu mama akhuza bathi uNkulunkulu nayo uNkulunkulu kodwa lesifo wasibeka endaweni embi. Kodwa nayo uNkulunkulu. Bathi ngamanye amagama bathi ayi asikwazi musukungayi lapho.